akekho ongafaniswa nawe emhlabeni emazulwini phansi kolwandle wena inkosi eyaziwayo wena uNkulunkulu wawukhona Nkosi umhlaba ungakabi nasisekelo khona Nkosi kwabakhona ngenxa yakho ungubaba nobubele ungu-alpha u-omega uthe soze siguge Nkosi unguye wathi soze sibe impunga yebo uyawusithwala from everlasting to everlasting you are God akekho njengawe uNkulunkulu awuguga ushabalali awuphela amandla uNkulunkulu ongavotelwanga uNkulunkulu ongayohlala esihlabeni sokhosi ngunaphakade akekho namandla okukususa ngoba akekho abanamandla okubeka uNkulunkulu ongazi ukuthi wavelaphi ubonakala usukhona wena ugibela amafu njengenqola egameni likaJesu Kristu waseNazaretha unguJehova igama lakho uNkulunkulu weBhayibheli siyabonga baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ubetha amandla njengendubo uthe uNkulunkulu masize sithethe indaba wathi noma zibomvu kanjani wena uyahlanza zibe mhlophe sile ndawo assurance ukuthi wena uNkulunkulu uNkulunkulu ongathetha amanga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu oyiqiniso egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu ukuthi sayizoni uKristu wasifela usithengile ngenani eliphakeme egameni likaJesu sile ndawo ngoba sathengwa sile ndawo ngoba wakhishwa uPetru egameni likaJesu wakhishwa emazulwini inkokhelo eransom of God that is able to save umuntu ezomenzakhe siyabonga uNkulunkulu sasikude nawe sasingakwazi sasiphambene sasikhonza abanye uNkulunkulu kodwa wasondeza ngegazi lakho siyabonga uNkulunkulu egameni likaJesu for the wages of sin is death but the gift of life is Christ Jesus siyabonga uphilo phakathi siyabonga uNkulunkulu egameni likaJesu uthanda mabefa kodwa mabefuwe bawuphila siyabonga moya ngcwele siyabonga moya kaNkulunkulu uNkulunkulu wena wedwa sanda namakhomo sonke yina manje sebehele kodwa namakhomo sonke sanda namahambo namakhomo sonke ngelebebesa siyabonga. What is the man that you are mindful of for God? What is the man that you are mindful of for God? Usathina samaphonsana wakho siyabonga uNkulunkulu siyabonga uthe wena Nkosi awenzi lutho ungatshelanga moya ngcwele into zakho abaprofethi siyabonga uNkulunkulu ukuthi ugcwele kule ndawo uthe uma sikhangele ngegama lakho uyakwehluke khona sinaleso siqiniseko sokuthi ukhona sinaleso siqiniseko sokuthi ukhona kuzo zonke izinto oyithembile themba izwi lakho sekuyadlula konke Nkosi kodwa izwi lakho liyakuminga naphakade siyayibopha eminye imimoya kule ndawo ethunyelwe isitha ayinasabela ayinamandla egameni likaJesu siphuka amandla siphuka igunya siyayipharalaza we disable them of God let your spirit move and move in this place let your spirit move and move in this place the devil is a liar the devil is a liar awukho moya zowena amandla awukho moya ngaphandle moya kaNkulunkulu you are permitted of God you are permitted of God phephetha ngendlela othanda ngayo moya ngcwele egameni likaJesu take all dominion take the highest throne of God in the mighty name of Jesus we pray hallelujah
Ngokukhulu kusithoba ngiyabingelela ubaba mfundisi uChamani. Bingelela noma egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sibingelele zonke izindaba zikaNkulunkulu ezikhona. Sibingelele obaba, sibingelele omama, sibingelele intombi nezinsizwa. Haleluya. Sibingelele nabantwana abancane kwelihle igama likaJesu Kristu. Haleluya. Ngiyakholwa ngisindisiwe bazalwane. Ngiyamthanda uJesu. Haleluya. Uyinkosi nomsindisi kweyami impilo. Haleluya. Njengoba seshilo ke umphathi wohlelo siyakubingelela egameni likaJesu. Sibingelele ne-worship team yonke kwelihle igama likaJesu. Kuba kusibiya ngusotobe egameni likaJesu ngumbangalala. Haleluya. Ngiyamthanda uJesu bazalwane egameni likaJesu. Ngishatelwe nginenkosikazi edoqwaba wesifazane futhi. Haleluya. Umambeje. Haleluya. Umngami. Haleluya. Ngibingelele nezihlobo zami, umndeni wami wakambeje. Haleluya. Ifile onadi bebekhona phakathi kwethu. Haleluya. Thanda bangithanda ngalo. Haleluya. Kuvaleka ngisho isikhala sesihleka sinomngami. Maseqala izinto zakhe nami sengiqale zami bese ngithi kambe mina nginabazali. Haleluya. Kodwa ngiyabonga ukuthi umndeni wami ejazivala leso sikhala bazalwane. Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu uJesu bazalwane. Nginalento yokuthi umbiko mawufika ngizobambishane kakhulu. Umbiko mawufika ebandleni kade uSawuli esesindisiwe kade zingela amakholo. Ufika umbiko kubazalwane kuthiwa lo kade zingela amakholo useshumayela ivangeli lokuphenduka. Haleluya. Now bayasaba because abakholwa ukuthi ifike yakushintsha lento. Now baze balinda waze wafika uPaul ibona. Baqale bezwe ukuthi akaseyena uSawuli kodwa useUPaul. Haleluya. Mangabe befika noma bezwile kodwa akubanelisanga ukuthi bazwile ukuthi usephendukile. Kodwa bafune ukumbona phambi kwakhe esephendukile. Haleluya. Ngoba bathuka bebeza ukuthi lo kade zingena amakholo sekuyena oseshumayela ivangeli lokuphenduka. Bathi solinda ukuze sibone ithelo, simbone ngamehlo. Ngoba abantu bazalwane abajabuliswa ukuzwa ukuthi usuphendukile. Kodwa bafuna ukubona uphambi wabo usuphendukile, ungaseyena uSawuli kodwa usuPaul. Kufuneka leyo nto ukuthi noma umuntu agcina unquma abazalwane. Kodwa behlangana nawe noma usepulpit athi bekubona abona ukuthi akuseyena uSawuli kodwa sekuPaul. Singathi wena ukhuluma ukuphenduka kodwa sabona uSawuli kwena uPaul asimboni. Sindisiwe ngiyamthanda uJesu. Nkosi ngimsindise empilweni yami. Angenzele umusa omkhulu kakhulu bazalwane. Bangahle ngixoxele indaba yami ungasemnyango. Ngelinye ilanga kodwa ngixoxela mhlawumbe umfundisi wangiphithuka. Ngixoxela ukuthi ngisukapi, uNkulunkulu wenzani njengoba sengikule ndawo. Because abanye abantu mangabe sibatshela ukuthi siphume ezonweni umuntu ayephuza bakholwa. Kodwa sinaleli themba lokuthi uJesu uyakwazi ukushintsha umuntu. Ithini ufakazi bazalwane? Noma sengahamba isikhathi sihluleke endleleni kodwa sofakazi ukuthi uJesu uyakwazi ukushintsha umuntu. Amshintshe futhi umuntu ashintshe. Haleluya. Phinde ngibingelele kakhulu isihlobo sami mama Phumula egameni likaJesu siyabonga. Haleluya. Sobambishane kakhulu baba ngemvumo yakho 5 minutes bese ngihlala phansi. Luke 23 verse 34.
kaLuka 23. Verse 34. Angazi bakuplasi ngifundele ukuphethe izolo. Amen. Sifunde incwadi kaLuka isahluko 23 sifunde ivesi lika 34 lapho kufundeka khona kanje. Kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe, benzelana inkatho. Amen. Yaphila size ngalo ngomncane kwinhliziyo yakho in Jesus mighty name. Amen. Ile izwi lokuqala leli lasho uJesu. Hallelujah. Okusenhlizweni yami incane kakhulu bazalwane. Uma ngabe sizobheka la uJesu usesiphambalweni khuluma izwi lokuqala lokuthethelela. Hallelujah. Kodwa into esenhlizweni yami ile yokuthi kwi-Old Testament bekhona umpristi. Now umpristi ubengene tempelini eyonxusela abantu ngezono abazenzile. Hallelujah. Naye umpristi ubengena kanye. Hallelujah. Now umpristi ubethi bengena aphathe umhlatshelo awunikezwe abantu akade bonile. Hallelujah. Now uma engena uzonikela ngezono abantu ade bezenzile. Hallelujah. Now kule mnikelo ekade ewuphethe umpristi yathanda ukulinganisa. Kuyenzeka ukuthi umpristi naye uphethe umhlatshelo awunikezwe umuntu okade bonile. Oh Jesus. Now umpristi umsebenzi wakhe bekuyohambisa umnikelo abantu akade bonile. Bekwenzeka ukuthi ubaba uBloss ubebonile umpristi. Kodwa ngenxa yokuthi umpristi unemandate yokuthi ahambe yonikelela abantu abonile, ubewuphatha nokaBloss kade bonile. Ubengawushiyi naye befika uphathe aye nawe tempelini. Mefika tempelini angena umpristi nalomnikelo kaBloss kade bonile afika ubeke phansi athi baba bathethelele. Abane noBloss ebonile. No, ngamanye amazwi uJesu uthatha isiphambanweni wavela washintsha iofisi wangena kwalo priest ngoba umpristi omkhulu. Oh Jesus. Isiphambanweni wabona ukuthi crucifixion iyangibophezela. Let me change the office ngoba kunabantu abadinga umsebenzi wathi baba bathethelele. Kanti bembheke nguJesu kanti useshintile usengumpristi omkhulu ngokomumo kukaMelkisedeki. Wathatha umnikelo walaba abamshalayo babelana ngenkatho yabo wagijima wayesiphambanweni wagijima wayababa wafika wathi baba bathethelele. Bambile uJesu kanti usawumpristi omkhulu. Bembile uJesu kanti usawumpristi omkhulu usephethe izono zabo uyonkolisa. Wafika wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ngibuka ukuthi umuntu mayibona usuke ngazi kodwa there is a spirit that behind esenza ukuthi umuntu abone. uJesu akashaya ngabantu waqonda ukuthi abazi abakwenzayo. Wasuka kubona wayolwa nomoya ophezwabo wenza ukuthi benze lezinto. Bazalwana sinayi abantu asithanda abantu silwe nomoya. Let us love people and fight the spirit. Just understand ukuthi
bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Kwasho ukuthi usefikile umpristi omkhulu ngokomumo kaMelkizedeki uyothusela abantu abamonile. Kwasho ukuthi akabhekiswa kwabantu. Ingakho ethi iBhayibheli sisayizoni uKristu wasifela ngoba akabhekiswa kwabantu. Baba bathethelele ngoba bamazi abakwenzayo. Usumusa usisi Yesu